Asikubingelele ke umbukeli ngasekhaya. Njengamanje silana ke Ondini, siyabona ke la ukuthi abalaleli ke nabalandeli ke be-IFP bathelekile ngomningi, nabona ke bodwa labo abantu basondini nje bathelekile bazobuka imidlalo esuke ikhona ke la kuzobe kudlala khona ke i-Sundowns ne-Orlando Pirates. Yabona isiqini esikhulu esikhona la lensizwa ke la uGuzasta, sayazi ke la ekuphatheni imicimbi izokuyisithatha isibekwe namanje lephela uhlelo. Guzasta, sikubele samukele. Kunjani mfethu? Siyathokoza kwinto zokuba nawe. Awusitshele kwenzakalani la, siyabona abantu bathelekile khona, iy'moto, amatende, kwenzakalani la? Ake ngithathe leli thuba ngibingelele bonke ababukeli be TV. Ngikubingelele nawe ke msakazi. Njoba silana sila Olundi ngaphansi komasipala Ulundi, siseZululand district. Namhlanje njengoba ubona nje kukhona iscreen kanjeyana, uhlelo lolu olwenziwe abantu abasha bala Olundi municipality bebambisene kanye nawo umasipala wethu Ulundi ngaphansi kobuholi buka umhlonishwa ubaba uMgazi, bese kuba khona ke i-youth okuwo abafowethu ombuso Khoza kanye nalabasebenzisana nabo ebuholeni be-youth. So ke basihlelelele ukuthi kube kanjena, kodwa ke njengoba sazi ukuthi sino iqembu leNkatha li-celebrate u-50 years likhona, njengoba nje namhlanje kumhla ka-16, ngeviki elizayo mhla ka-23 sizobe sihlangene sonke e-stadium la Olundi, sobe siqhuma phezulu. So it is also i-activation ka-50 years njengoba sila sizobukela ibhola, ukuthi asize sibukele ibhola, bese kuba ke i-activation ka-50 years. Akhona ke namaciko azobe khona awala alocally azothola ukuthi akwazi nawo ukuthi abe ingxenye yalomcimbi, akwazi ukuhlomula njengamaciko alocally njengoba sizobe celebrate u-50 years. Mhlawumbe obani mhlawumbe ongathi balindele njengamanje, nomuntu osekhaya obengazi ukuthi cha, njengamanje akaphuthume, usazathola ithuba? Hayibo, abeze mfowethu. Yabo, njengamanje igame izoqala ngo-3:30. Njengamanje it's 3:07. Wonke umuntu osekhaya akaphuthumezela ibhola, imali izoqala, kuzoba mnandi kakhulu. Khona bazohamba behleka, khona bazohamba bejabulile. Obani ababe bejabulile? Hayi, ngathi ngajabula iPirates njenge-Pirates ke mfethu kuloko, ngoba igema lethu njenge-Kaizer sesangena sayithola induku, sahlala phansi. Hayi ke, ngathi ngashawa i-Sundowns, nkosi yami. Hayi, ngathi ngashawa, hayi, ngathi ngashawa. Kulungile, sibonga kakhulu eGuza, isikhathi sathi asipha sona. Dankie mfethu. Siyathokoza. Sure, 50 years. Siyakhala.